Uyayizwa lento esho baba? Noma ngithi uyayizwa lento ekhulunywa indoda yakho? Ungibizele na. Ukuthi inkosikazi ngizithole sengibatha na. Hey, wena nje wena ngokuzokhuluma wena. Wena ke nje ngokuzokhuluma wena. Ngizokubulala nya. Wazithwala. Hey, ngisukela nina manje. Wala bafethe kuyiselo sesikhathi ke fethe esenune engafiki lo igama lami nguluni paid pel futhi ngisuka phansi hadi ngoma cisgodi ngokuhlala ngihlala imlazi umzela yabafethe ke correct moja futhi ile thekeni le eyilo out lo bathi thekeni kodwa ngathi mofunga sake babona umama fethe yona le nkosazana okay sharp bafethe asikho lapho silala sikhona bafethe la kunone ngafi fethe ngipolelo bafethe bathi bani uzabazaba zip zap tap uzoyibona nje into enkulu bafethe base sikuyona okay sharp lo out lo ngibhalelile bolova ufuna ukwazi ukuthi zikhipha la ngoma wengcosi yakho okay correct smart yazi nasenze kanje bafethu sithi shwishelele yabo basithi eish siyabamba ulova lesilinde 12 new year ngani correct smart Aye babukela sekunjalo ke yena ke lona paper kuyona la inune ngafika i-third end bafethu ayisekunjalo wona kumtito wami la kuzabazaba fethu yena kumtito ngifuna ukusibuza ukuthi uthini fethu ngihamba kanjani bafo uyaphila mfethu correct smart basaphila ekhaya correct smart fethu bafethu ayachazela bathina lana babukeli ke mfethu ukuthi la ungibize khona sithini kwenzakalani ngini ungibizele wona mfethu ngikusize ngani njengenune ngafi hey fethu kuningi nje okunye yazi kungiphula umoya ngendlela okwenzeka ngayo nangendlela nami ngathi sengithola yabo bese hey la fethu noma wengane ngasho kanjalo cause like leyo nto into esengiyibone sengiyithola nami kwenye show inone ngafile ngoba nami sengize ngathi hayi ngcono ngivele ngize kuwena ngilithole kahle lolu daba ngoba la ngiphatha kabi nami sengizwa ngabangani sengibona abantu engibaziyo nengibajwayela ngibona unompumelelo umuntu wami ade ngifunda naye evarsity hawo uthi umithiswe ubaba wakhe ngaxaya ukuthi leyo nto yenza kanjani ingakho nami ngikhetha ukuthi namuhla ngcono ngithi ngibhalele lolu hlelo ngize khona ngikwazi ukuthola impendulo oh sisilo isibhalile before la ekhaya yeah oh angiyakuzwa kake babuyela izweleke la umjidi ukuthi uthini ke bafethu ufuna ukuthola ukuthi what's cookrise la kwenzakalani la skipha la fethu nanguma wengcoso uyithere uyichero ithekeni akazi uthini yabo kodwa bafethu singaloko isimoshi isikhathi sichitha 13 yazini la asingalindi 12 akona unyuye bafethu asike sithi shwishelele sibambe nompumelelo la fethu sibone ukuthi sithini kahle usithini istory sakho ma yabo nangu awuthoma uyangikhalela correct small cha nangu nompuksa usishelana fethu ula usefikile la fethu bona sichazeleke besazi ke sisi kunjani ma Ngiyaphila njalo. ngiyaphila wedala imake sisi uyamazi nakubhuti la Ngiyamazi. uyazi ukuthi ubizele la Hayi angazi ngibizeleni. okay hayi ubafuna uzokuchazela ukuthi ubizele la nangu ukuthi ngikhulume kahle ngoba kwaba khona la eGap before bafo nangu usisuse kanje yazi ukubona ama-20 awukwazi nje ukuyichaza kodwa ke ngenxa ukuthi ukhona mfethu nawe mhlambe uzobe insika ukuthi ngiyibhokoze lento noma ngiyikhiphe ngendlela engayikhipha ngayo nompumelelo la ngitholele nami sengithola ngabafowethu ku social media la kolunye uhlelo inone ngafa sengibona wena too thana nobaba wakho sezwa kumethisa nje ukumethisa angazi leyo nto yenze kanjani ngoba phela ngithi mina ngithandana nawe ngisho nasevarsity besikade sifunda ndawonye sisathandana futhi namanje angazi ukuthi ubaba wakho uyithola kanjani ingane yakhe kubeni ukade uthandana nami Manje wena uhlangana nalokho. Ngiyahlangana nompumelelo ngoba phela egcineni yimina umuntu ade kwenzela zonke izinto sevarsity yimina umuntu ade kunelisa ngayo yonke indlela ade ungayicabanga yimina umuntu ade kujabulisa ngayo yonke indlela Shusho ngikutshela kanjalo kodwa bengikho kanjalo. Umuntu obengenzela izinto mina yena baba wengane yami ubaba. Ubaba wakho? Yebo. Nompumelelo ubaba wakho? Uthini ngami? Uthini ngami zonke lezi zinto akade ngikwenzela zona ngimosha ngisho izimali zami. Ngoba ngithi ngenzela wena phela. Hayi. Wawenza ngokuthanda kwakho phela.
Wena ngikubuza la ngaliphulula ubhuti uyamthanda nisajole njengoba esho. Ngisajole. Umtshelile ukuthi anisajole. Sayika nje vele into esengekho serious. Ingane vele yababa noma futhi ingane yakho noma yababa noma kwenzakalani? Ngisakutholi kahle la kwenzakalani la? Cha ingane ngiyini. Eyaba ingane yababa. Yababa. Stepbala. Kona lokho kodwa nje ingane. Oh baba ingane. Oh baba ingane yangwane. Utshebe la. Phela wena uhlulekile phela ukumithisa musukugxeka. Oh kanti nithintana vele hayi kodwa hayi. Ohluleke Nompumelelo. Kanjani ngoba phela mina ayikho into atingakwenzeli yona. Lokho kusho ukuthini pho? Chaza ukuthi uhamba lana nobaba wakho kini. Hayibo. Kusho ukuthini? Uthi bungenzela yonke into manje kusho ukuthini? Sekumele kumithele. Noma sekumele ngithi ingane yakho. Mina phela ngitshela ukuthi ingane yami sengiyaxaka mase ngibona ishow la uzobukisa ngami kubantu bazothina abantu ade sifunda nabo bazothina abangani bami. Into engekho ke shuthi. So ke lesikhathi ukuthi ubucabanga kanjalo cha ucabanga into engekho. wena bafo bowazi ukuthi umithi kona noma uthole nje ukuthi umithi noma bowazi ukuthi ingane umithi ingane yakho noma bongazi nje inhlawulo ukuthi umithi Yabo mfethu kwakhona lokho ukuthi umithi sengokuthola ngoba sengibuka nami la inkundleni zokuxhumana hayibo. Umuntu wami phela lona uzongihlaza dawe siphathi uzomithiswa ubaba wakhe ikhehle edala. Into enjani leyo? senesikhathi singakanani nenjola nodadewethu Lo muntu ngifike evarsity wafikela kumina lo muntu lo sajola kuzobe imanje ngoba ngitshende ayikho into atingamenzeli yona ayikho into atingamenzeli yona lo muntu yabo manje ngoba sekhuluma nje nami uqhamuka ubambe nomtotovo wakhe kanje uze kumina uzwe ngigcwalisela ngiyangizwa mina into angichazelayo ngala Futhi sorry. Mtotovu ima manje mtotovu uyavuma ke baba ukuthi ingane nomfethu uthi eyakhe Uthi eyakhe yena ngithi mina ngazi kuyeyami ingane. wazi kanjalo uneshow ukuthi eyakho Nginayisho. bafuna uneshow ukuthi eyakho kunesho lo muntu behleze nami Hayibo. Kahle bo. ngiyayizwa lento lokuthi ihamba kanjani manje baba wena uneshow no bafuna ishow kahle ingane yaba waphela uyamthemba uma Uyangithemba. indodakazi lo uyamthemba Yabona ke leyo yokuthi ngiyamthemba isiphakathi kwami naye. cha phela baba yazi ngibuziswa yini ngibuziswa yini la baba ukuthi phela ngithi yazi ukuthi umuntu osifazana usokwazi ukukhomba ingane ngala ngoba elimceba ayishise uyise wangempela ngoba ebonisa kanalutho Angazi ke mina engikwaziyo ukuthi imali bafo kuphi ongakwazi lokho engikushoyo ngikuchazela kona manje uqala ukukhulelwa nje. Engitshela ukuthi uzithwele. Kunalento yokuthi uma ngabe uwazi izinto umuntu inyanga athwale ngayo umthwalo uyawazi kahle umuntu wesifazane uyena osuke azi ingane ukuthi ingane ekasibani ba noma ngabe kuthiwa ulale nabantu ababili umuntu wazi ingane kahle ubani yaziwa unina kuyenzeka nonina angayazi esikhathini samanje akithi uyazi kukancane ukuthi unina angayazi ingane kuyenzeka futhi akhombe njengoba dengishilo wabo ngibuza into wangengabuza ukuthi kona kuphi ongakwazi lokho engikuchazele kona ukuthi kuyenzeka uma wengane akhombe ingane kumuntu onemali ayishisa uyise ngoba enganalutho hayi izinto ezinjengalezo ziyenzeka isikhathi esikhulu awusabi ukuthi ngenzeka kule ngoba phela akithi le ingane yakho kahle ingane yomfazi wakho akuyona yakho silungisele iphutha ingane yomfazi wakho angithi ushade noma walengane akusabalekile cha baba ngisachaza ngilinde ngiqede ingane yomfazi wakho le angithi lo ulale nayo yazi yamitha wena okuchaza ukuthi le ngane levele naye angithi iyabona ukuthi unemali ingakho isifuna ukugudluza unina nje ithathe wena angazi ke kanjalo ukuthi ibone ukuthi ngoba nginemali yini kodwa nje okwenzeka phakathi kwami naye kwakungekho ngemali wave kwalalwa nje kwathandwana nje kwakungekho ngemali isuka baba umuntu omdala phela umuntu omdala emeshela baba ushela ingane uyishela ngemali especially wena baba ngeke uvele usuqonda ingane eyazi ukuthi ubaba ingane yakhe yabona ke la ngikhona njengamanje into engizonitshela yona ukuthi asizange sithandane ngenxa yemali ukuze kufike la emitha khona kwakungeve kungenxa yemali so ke philani naloko nina mina
angikho enkantolo la. Hayi baba kuyavela khona enkantolo Angikho enkantolo la nini into leyo. So umfana lo mephila nokuthi ingane yakhe uphila nalo ukuthi ingane yakhe. Mina futhi ingane mayizalwa baba lisho ukuthi lengane mayizalwa ufuthi angayithatha la uzaba. Azayithatha yini kuba? Eyakhe nje uyasho na uyavuma futhi noma ukuthi meyithi yakhe. Umazi ukuthi eyakhe uyangizwa ukuthi ngithini mazi ukuthi eyakhe. Umazi ukuthi eyakhe. Baba seningodwa insuku esichitha nalo muntu lona. Evasithi sindawonye. Wena makuvala igoli lapha akafika khona ezekhaya. Ushola nelesinye isikhathi mawona isiqiniseko sika ukuthi ingane yakho ngempela. Zazi iningi musho ukuthi ziningi zazi. Wena yini ukuvukuza kangaka? Kwaphela mangasakufunda sakufunda. Nakunendaba uthi usangifuna kodwa manje egcineni into engikhuluma ngayo la igazi lami ingane yami. Uneshwe engakanani ingane yakho? Wana siqiniseko kangaka? Isikhathi esiningi bengihlezi ngisipenda nawe. Akusho lutho phela lokho. Benhleli nibhizi ngaso sonke isikhathi manindawonye. Behlezi sinaye lo muntu lona. Nibhizi. Yabo mama umuntu ehlala naye ndawonye. Mawukuthi bengifika ngivese ngikhulele kuwena ke. Mawukuthi ufuka vele usukhulelwe ngalana. Ngaza phela yabo. Yabo nje ukhuluma lento le kuyangicika nje naye nje lo baba lo la eduze kwami. Yabona kuzofika la ngizokubamba ngikiyeke khona mfana wami phela manje usuyabheda wena. Aneliso ukuthi ingane akuyona yakhe ingane yami. Phela nje. Wena baba unganeliso ukuthi ingane yakhe akuyona yakho. Akuyona yakhe ingane. Wena babona unganeliso ukuthi ingane yakhe akuyona yakho. Ngeke ukuthi kwakufaneleke uma ethi usichitha isikhathi naye lapha ya. Kwakufanele achithe isikhathi naye lapha ya amithise lapha ya. Yizwa leyo nto. Hayi ngoba ukuthi mina sengize ngamthathu ngammithisa yena uzofuna ukuthi ufuna ukumithisa lamanye uyena ngamanye amazwi ufuna ukondlelwa ungondlela ingane. Mina ngiyakwazi ukuzondlela. Hayi akunjalo baba ngisuyasho ukuthi isikhathi esiningi ubesichitha naye. Kufika ngama holiday ekhaya. Okuchaza ukuthi lo muntu ngenzeka ukuthi ufike kuwena sevele sezithwele. Uzala ke engizokutshela khona akukho ngokuthi bengichitha isikhathi esingakanani nawe. Ukumitha komuntu akusebenzi ngokuthi bengichitha isikhathi esingakanani nawe. So ke leyo nto leyo nje bengifisa nje niyihoxise noma ayihoxise yena ngokuthi uthi phinde futhi baba kuphinde baba kuphinde kuthi nokumitha komuntu baba akungathathi ngokuthi ufika kanye mhlawumbe kuwena achitha isikhathi ngale njengoba bechitha isikhathi akithi baba umsebenzisa bafu. Yeah kakhulu futhi ngoba ngitshela lo muntu lo befana ukuthi ngihlala naye because bengingapheli usuku ngambonanga. Bengapheli usuku ngambonanga manje mayisuke semakhaya. Bafeza ukukhuluma ukuthi bafunga ukuthi njengoba beningapheli usuku ngambonanga bo umthinta na. Bekumsebenzisa ingakho into athi ngaze ngisuse. Besebenziseka uma kabi. Ubesebenziseka kusho ukuthi phela ubesebenziseka kumina phela sebenziseka kubaba. Yinto akayichazayo lo. Baba besebenziseka megodukile ngama holiday. Hey Nompumelelo wazo. Yini nazi lokho mina bengifika lapha esikoleni. Hayibo Nkosi yami. Ngilethe izinto esikoleni. Njengobaba. Esikoleni bengifika ngilethe izinto lapha esikoleni. Njengobaba. Akakwazi lokho yena ngithi. Njengobaba. Ubefika ngisho esikoleni baba wakho? Yebo. Ubaba wakho. Ungwane umbiza ngongwane manje. Mina ngubani kuwena manje kusho ukuthi mina senginadingi kuwena. Yebo. Khona ngempela ke. Ungamtshelanga. Sesingekho isidingo. Phela kavele ngamthandi. Ayibo. Ukwazi wawuthanda kwakwenze njani uzumuka? Uthanda imali. Apha mangami webabu. Nabe ebhayizi dede. Webabungwane apha mangami babungwane ngitheni bethanda imali angithi. Ucabanga kwena akayithanda imali. Sidlulile ke lapha emalini. Asidlulile baba siqale phansi semalini manje. Ubethanda imali. Kufanele izinto engafani. Hayi ziyafana uthi. Ngwana kafani na. Lalela vele into efana kuyona. Nje vele kunama. Akuthi nemali kunayo. Unemali. Ingakho engafani unemali. Ngeke baze bafane phela ama levels emali vele nawo akhona awafana ngithi ngalesikhathi ungakahlangani nongwane ubona ukuthi unemali enkulu kuneyakhe uzaba ngala. Wawusadla yazaba imali. Wanele wabona ukuthi okay ngala awu. Hayi ke naye khona uyogcina. Umbi wensele. Khona uyogcina kubhayizi. Wona uyogcina ngci. Awu relevant. Hambe ebhayizi. Ubaba kaBhayizi. Hawu lutho. Ngoba unemali eningi. Into engayisho manje akavele akhohlwe ngoba vele lento yakhe ayisekho. Owami ukuthi yabona. Hayibo. Owami. Ngikhohlwa ngempela wena. Akhohlwe. Yabona manje. Into efanele ngiyenze manje ufuna ngivele ngisukume ngimthathe ngihambe nginishiye nihleli kanje ngoba lento ombizele yona la ayikho. Imbudane. Okay baba sike sithi ingane mayizalwa sicela ukwenza iDNA. Yabo. Ngomthetho kwaba.
phela njengoba sinune ngafa Ngifuna bese ukwazi lo mfethu ufuna ukwazi. Na kusho ukuthi thina Ufuna mina ukwazi njengongwane ukuhlangana angizazi ingane zami mina ngizazi mina. Phela baba Ngizozenza asiphili phela isibadala manje baba asiphili isimanje la baba njengoba ufethu sesicelile esinye. Asisebenzi kangwane. Ikangwane lapha ingane yakangwane etholile umuntu soke manje indaba Mawukuthi babe kambe mawukuthi babe kambe ngesikhathi uyathola singana kuyona yakho njengoba ugoloza. Uthatha umngane wakho nambe kuyobe kuwami lokho nomndeni wami ushomo wakho lo. yabo kuyobe kuwami lokho Sokusho umwami manje. ingane Indoda yakho nje le osayifuna manje ubusubona TV. yavuza umsangano lesinikeza Indoda kabani indoda yami. yabo Babu wakho. Ezongishaya ukuthi kodwa uzongishaya kusala. Mfethu Baba wakho. at least ingcono noma i-DNA test ukuze nami ngibe nesiqiniseko. Kwaye ungaba kuphela ingane yami ingane yakhe phela. Uchaza lokho. Uchaza lokho la baba ungwane asiyabona slap uzongizwa kahle. Ngiyazethemba. Babu emozethemba phela mavuma sendene. Ngiyafuni. Ayezwa ke. into zethu ziyatshoda la sisuka khona Ima baba na okay baba kunayinkinga la baba. Sicela ukuthi la ungenzele kanje. Akithi manje ubafu ucela ukuthi nenze iDNA ukuze naye azokwazi ukukhululeka ukuze engasaphinda anhlupha lokho enilandele libangela isicefu ngoba seniyathandana manje ni right. Cela nisivumele ukuthi senze imingane mayiba khona senze iDNA ukuze umfethu azokwazi ukuthi akhuleke aniye yabo. Njengoba ukuthi angisona baba umdala mhlawumbe uyayizwa into engisho ngoba lokho kusadlala ukuba ingane okusheshe kwamethi. Inkingi la sicela ukuthi la senze kanje baba senze iDNA sivumele senze iDNA ukuze umfethu akhululeke. Makuthi ingane ithi eyakho khona azosuka eduze kwena ngazolo kulimangela isicefu ngoba abo manje mawukuthi manje ayenzeki leyo DNA uyanqaba nayo uzolokho njalo. Mhlawumbe akagcinile ukubiza thina kulolu hlelo mhlawumbe usazobiza futhi. lalela ke ngane yami ngitshele aniyenze nobabili nalowo mfana leyo DNA Mase khona ingane vele soyenza sifanele senze sisole ingane. Yenze ngomuntu wami nengane yami umuntu wami nami lona umuntu wami lo ingakho ngifuna umuntu i-DNA. wakho wagcina kumuntu wakho hayi manje Usuthi umuntu wami. uyabona uhlele eduze kwabani Baba mfethu ngiyambona nami ukuthi ngathi khona into akazoyithola ngiyambuka. cha uyabona ukuhlele eduze kwabani Wena zaba nje usiborekele nje ufuna uzoyipholela nje. hayi lungile ake ngithi mina kuwena i-DNA test sisi angeke ngibhekise kuwena Yebo. i-DNA test uthi wena ucela ukuthi kwenziwe i-DNA test Yeah. uma ngabe ethola umntwana Yeah. uma ke so utholile ukuthi lento esiyikhulumayo kuyiyona ngokukhipha igazi la kangwane ulihambise nodokotela behamba emshinini lapha benza lezi zinto zabo esingazazi ukuthi uzoyigeza kanjani leyo nto ngoba phela ngungwane mina Phela bavuke wena baba ngeyigweze mina ngumuntu ofanele ayigeze axolise ngesenza senzile kangwane. Yabo thina la abantu abafana nokuthi sithunyiwe la ngithi baba sifunani senze ukuthi nangelinye ilanga angaze agcine sefinyelela mhlawumbe ngaze agcine sekulimana nabantu. ubize uze kuwena Ubize lo hlelo lethu. umuntu wami Sibhale wena masibhale senza i-DNA test masibhale baba. sokwenzelwa Baba ngithi nasekuqaleni wayesibhalelile usisi efuna ukuconfessa kuma wakho ukuthi usemithi ingane yakho. Samsiza nazisana kwa right kwaphela kwakuhle kwanje. Namanje sisenza njalo saqhubeka nokusiza abantu. Akuliwa namuntu la. Into esilwa nayo la kuphela ukuthi ingane umfethu abe right naye. Nani nibe right phela. Ayikho enye. Ke thina ke kuzokwenza. uyabona ke Ngisakhuluma nobaba ma hayi nawe uma kancane. ngoba Wena unothola ingane la. Angithi ingane bayibanga abafowethu. Sebenza indaba ukuthi ukhuluma no. Manje inkinga lawo bawubulala nabantu ngenxa yakho. Yabo baba ngoba mina njani baba? ngoba wena uyayazi lento okhuluma ngayo Yaba. ngizoyiyekela ezandleni zakho naye hayi yami ingane yakangwane ihambe Abe ngisathuza. Ubaba ngathi uyageja manje uyaphuma kujantshi. ngigeji ngempela Hayi. awujantshi Usugejile baba ngithi ngiyazi baba ukuthi sithini la ngithona kokho wasizakala ekuqaleni. Nathi sicela ukuthi siphinde size umfethu lo manje. Usivumele ke. kangwane ngegazi la kangwane Bathe yakangwane lengane. kusho mina yisewayo Nanginomuntu nje ngibize nawe umuntu ade ngifuna mina ukuzothola kuyimpendulo. Ubaba nje uyaqhamuka eyifakwe Uyaphoseka nje. Hayibo. umuntu wami Uphendule nje ngikutshela ukuthi akuyona. Ingane. kusho ukuthi ngiyahamba ke manje asami yabo uma ngabe kunjalo kusho ukuthi ngiyahamba manje Manje asami uyaphi? Ngoba ngikuyeka asami Hello baba lo mfethu. Usungivimba na mfethu. Wendoda hlala phansi. Oza. Ayo baba ngilibonile ke laba
bafethu konakele iganuni wabo la indoda bafethu hayi kithi siyenza bayanqaba bathi ne-DNA bakwenza konke ukubheka saba sesisaba sinto engafa hayi akwenzeki lutho bafethu. This is me mfethu, catch me mfethu on the next episode la inuni engafi bafethu la. This is Luni Pretty Pearl, Correct Mojo bafethu injalo nje ayikeji mfethu hlisa umoya baba sozama ngawo wonke amandla ukuthi usizakala. Hayi akusenani mfethu. Sihlisa umoya wakithi. Uzozama kanjalo mfethu akusenani ngoba nawe uyibonela ukuthi ungiphoxile phambi kwakho.